ingane lapha na khona yayi-advertiser mhlawumbe soyixoxa kahle next week ukuthi yini lento yayi-advertiser. Then wayesethi ubaba leyo mfana no relaxer okwamanje kusekuma adverts kusasey'imakethe i-wrestling izobuya. Hayi bese nje relaxa nje hlala mfana kaNdlazi uma nithanda ningamenzela amakheke. Alright, then kuthe ngokuhamba kwesikhathi yayisiyabuya i-wrestling yayisiqhubeka la egcine khona because into uma kade iseyimakethe imisibuya ibuyele iqhubeke la ibigcine khona. Into engifuna ukuyisho namhlanje brazo ngifuna ukusho ukuthi impilo iyahamba ihambe ibe nezimakethe. Impilo iyahamba yabona kuye kwenzeke bafuka ukuthi ngeke kuze kwenzeke ukuthi impilo yakho ihlezi imnandi ngaso sonke isikhathi. Ngeke kwenzeke ukuthi impilo yakho ihlezi uhuju ngaso sonke isikhathi. Khambe impilo ifike isikhathi la khona izoba khona nezimakethe. Angazi noma mhlawumbe uyangi-understand brother. Impilo ihambe ifike la eba khona nezimakethe. Yabona njengoba yabona lenkinga obhekene nayo angiyazi ukuthi iyini, angilazi igama layo. Mhlawumbe wena uyayazi, mhlawumbe uyagula, mhlawumbe uphethe i-TB njengoba ubhuda Desho, mhlawumbe khona inkinga ohlangabezana nazo emshadweni, mhlawumbe khona inkinga ohlangabezana nazo emsebenzini, mhlawumbe khona inkinga nje ohlangabezana nazo emphakathini, and wonke umuntu useze wakupha igama because of inkinga obhekene nayo. Namhlanje ngifisa ukukutshela ukuthi nanoma ngabe iyiphi inkinga obhekene nayo namhlanje mele uhlale wazi ukuthi sisaseyimakethe. Impilo yakho isazokuqhubeke ibe yilokho okufunayo. Okwamanje iBhayibheli sithola la uNkulunkulu etshela khona abantwana bakaIsrael ukuthi lamaGibhithe niwabona manje you shall see them no more. Babebhekene nenkinga yamaGibhithe and then uNkulunkulu amaGibhithe wonke ihashi nenkwelo yalo wakuphosa olwandle wavula indlela abantwana bakaIsrael bahamba. Babe nenkinga yamaGibhithe okusho ukuthi babe nenkinga impilo yabo yayiseseyimakethe ngaleso sikhathi because impilo baba iyaya ezimakethe. Impilo ayikho into ebheda njengokuthi ubuka iTV baba usayi-enjoy episode oyibukayo kwiqiqi isiseyimakethe. So impilo injalo nanoma ngabe yipi inkinga obhekene nayo njengamanje ayizelanga ukuzohlala forever. Impilo yakhe isazobuyela esimeni. Amen. Siyabonga kakhulu my brother. We shall catch you again same time next week giving us motivation. Amen baba. How do we get a hold of you on social media? Pastor Thabani Ndlazi